Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Usibhalelile lapha ku-comment uthi mina nginokuphupha izilonda. Nginokuphupha uthini? Oh, uthi-ke unokuphupha izilonda, mhlampe emzimbeni unamathumba amelile. Ngabe lokho kusho ukuthini? Lelo phupho-ke alikho lihle njengoba nje nawe usho ukuthi uphuphe lokho akukho kuhle vele akekho okuthandayo. Lapho-ke sisuke sikhuluma ngokufa okuzayo okungenzeka kube khona, okanye kusuke kukhona ukugula okukhona okungenzeka ekhaya, okanye wena kukhona ukugula okuzokuvelela. Kwesinye isikhathi uyaliphupha nje lelo phupho uthole ukuthi vele nje ulele phansi uyay'gulela, uyabo. Kwesinye isikhathi kusuke kuyinhlupheko, inhlupheko nje ezoza maduzane. Besicela-ke nawe uma unombuzo ubuze kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikwenzele eyakho ividiyo nawe ngokubalulekile ngoba sonke sibalulekile. Nisale kahle.